ukukhula kahle ube umuntu ombuso ohlonishwe embusweni yazizwe. Angindidile yazi. Awuthi ngisathe ngintshela phela ngenza ukuthi ngimsiza. Hayi phela bafowethu ivesi isahluko. Niyakwazi isahluko. Ukuhlukanisa indlela okuhlukaniswe ngayo. Abantu abaningi uyashaya ivesi. Ivesi indlela okwahluka ngoba sethi verse 3 nje shuthi ngokwe setup nangokwe order leya ndaba ekulapha ku verse number 3. Ithini? Sekufanele uhambe uyokhipha izwi evesini. Ingakho umuntu owazi ivesi akwanele yazi nezwi. Ngoba uma ungamzwanga uNkulunkulu uthini evesini still awukalazi izwi. Kodwa amen wena uyangishiya nembuzo nikhona yini? So manje kufanele ukwazi ke ukukhama izwi. I used to say bathandekayo uma umuntu kufanele uma ufunda izwi lenkosi unjenge sponge. Angisho simanzi esiconsayo esinamanzi. Lalela ke iverse is just like this. Kodwa uma ufuna ukukhama izwi, uma ufuna njalo uma ufuna ukuthola izwi, yilento oyikhama so. Kuthe voice phakathi kule verse kube khona into eyiconsayo ewaqa. Lamanzi aphuma la bengabonwa abanye. Kodwa that time ulikhama izwi lize likhiphe into enamandla lephuma la. Sekufuneka abantu will bring knowledge because authority without knowledge iyefana nento engekho. Kufanele ulazi igunya lakho nithulele. Awusuka madoda akithi uJesu wangishomayela kamnandi. Abantu bafethu phakathi kwabashomayeli bonke abahlonipha emhlabeni. Akekho umuntu ongumhlonipha njengoJesu. uJesu uquote iverse lapha kuLuka 4. Uquote indaba incwadi kaIsaiah. Uquote into ethi umoya wenkosi kodwa ngithuleleni bafowethu. Uthi umoya wenkosi uphezulu kwami. Usethi ingigcobile. Usethi ungigcobela ube ngishumayela ivangeli kwabampofu. Angithi bathanda kabi. Ube ngishumayela ivangeli kwabampofu, ngimemezela ukukhululwa kwabacindezelwe, ngimemezele nokukhululwa kwababoshiwe. Uyaqhubeka uJesu uthi ngimemezele nezindaba nejubhili. Uthi ngimemezele indaba ezinhle. Angithi bathanda kabi. Yazokukhulula. Number 1, kodwa nayo nawukhiwe umoya wenkosi uphe kwami. Usethi ingigcobile. I wish we may have people abanawo lo information because you cannot approach amandla ombuso obumnyama ungenane lo knowledge. Le knowledge ifana ikubambe la ukuthi umoya wenkosi uphezulu kwami uthi ingigcobile. Kungasha abantu la uJesu wavuma kusha abantu. Wavuma kwasho yena. Wafunda incwadi wakhuluma ngayo. Wathi umoya wenkosi ingigcobile. Wathi umoya wenkosi uphezulu kwami. Wayisethi ingigcobile. Abantu abazosinda, abantu abazithi isandla senkosi siphe kwami. Bangayingabazi leyo nto ukuthi isandla senkosi exercise your authority. Usayibisa ngestem cell, usayibisa ngomzalwane nje ongelutho, umuntu ohlala esula inyawo, usayibona uyinto engelutho, ungakayibisi ngale bizwi leliyenziwe. Kufanele ukuphakame. Hayi the name of pride. Usuku ukuthi inkosi, umoya wenkosi uphezulu kwami. Umemeza endlini ukuthi inkosi ingigcobile. Somebody say hallelujah. Kusho wena. Ungashaba. Walinda abantu zolimala, walinda confirmation yabantu zolimala. Abantu bafika besho bafika vele uphakathi nendawo. Ingigcobile inkosi, umoya kaSomandla uphe kwami. That is a dimension of knowledge. That's a dimension of knowledge. Because there are dimensions before ufike la ngiyakho. One, the level 1, ukuthi make it a point. Ayenzeki lento ungayitholanga leya authority esegate. Yokwenza umntwana. Bese kuba khona ilevel okhushululwa kuyo. uJesu umuntu enokha evula uthi ngime eminyango uyanqonqoza nithuleleni vele. Uthi ngime eminyango uyanqonqoza. Zwanini? Uthi umuntu evula. And uyakhumbula? Yeah, salvation. Uthi ngiyangena. Praise God. Uthi ngihlale naye.
uthi ngidle naye. Nikhona nibathandeka. Usathi uJesu ngiyisango. Uma umuntu engena ngami, ngithuleleni la esontweni. Uthi uyangena, bese kuthini? Aphume. Afumane idlela. Akasho uthi uyangena. Aphume. Cha. Uthi uyangena. Aphinda avule, aphume. Afumane idlela. Kusho ukuthi usuka kule dimension. Aphinde futhi akuvule komunye umnyango angene. Kodwa nithokhona nibathandeka. Uyangena, mase lithi aphume. Afumane idlela. Kusho ukuthi kunomnyango ongena. Mase kuba khona umnyango ovumayo uwedlelo. Ingakho kufanele uphelele kwi salvation thethela kwezono level. Kunedlelo. Kunedlelo. Bambanike sithanda sibabanike. Usethi ke le dimension ke, there is a dimension of prayer. Le dimension of prayer ilekelele ekuthenini inyusa imuscle kuwe. Yeah, inyusa imuscle, phakamisa your spiritual muscles. If you don't pray, it's hard ukuthi ufinike kulento. Umoya ngcwele ngifuna ukunishumayeza imfishane yona. You need to pray. Eyokuqala you will receive ngokuthi umamukele uJesu, unikwe igunya somzalwane. Lithi futhi bonke abamukele somzalwane. This time kubonakala ngathi baya ngokuya behlungeka abafuna ukunyukela kule level. Ngoba le idemanda your time in prayer, your time in prayer. Sine dedication, a commitment. There are things that you need to do. Bantu abaningi bayithanda into emahala. Kanti nanti iqiniso. Easy come, easy go. It is a principle of the kingdom. Ukuthi uma kube khona into oyenzayo izulu meseliyeleza. God bless you. Bambanike. Let I mention this dimension of prayer where you will pray. Ngishilo ngathi eqaleni the second one ile ethi I dimension of knowledge. Dimension of knowledge it demand ukuthi ulazi izwi. Ngishilo ngathi fanele wazize evesini. Ungaphelele emhlabeni wevesi, uphelele ezweni. Oh ngizoba ubaba ngokwanele kwamanje. Le statement ngizosenza manje. I'm trying by all power ukuthi ngibe ubaba nje ngokugcwele. That's why uma uzofunda izwi lenkosi ungalifundeli ukusheshe uqede. Afethu ayizulina sisungena ngoba siliqedile iBhayibheli. So ngena ngoba simzwile uNkulunkulu bethini eBhayibhelini. Ungaliyeki ivesi lingakaxoxeni uNkulunkulu engakaxoxi kulo. Mina you read chapters and ufunda ama chapters awu 10 ngosuku. Nizinkayimana. Want to read 10 chapters a day. But le masibuyele emuva sithi kodwa kuthiwani la usuka khona. Blank. Ushinqwaba izinto ezixoxa nawe lapha nobujahile. Lokho likhali liphethi. Kodwa kufuneka abantu abazoke bazingeleze ndawonye. Ulifunde izwi, uyiqede ichapter hambe uyiqala phansi. Eyokuqala ubuyileya nje ifoundation. Uthi akunento ekhuluma kanje usuyabuya manje usuyayikhulumisa lento oyifundayo manje. That's why uma ufunda ngempela ungasadlali, usuke une diary nepeni la eceleni. Uyokwazi ukuquote izinto ezithile ezikhulumayo la uthi okay, all right. Uthi wena. Hayi inkosi ithina. All right. Then you take your mawuwenza uthetha namanye ama versions. Uyafunda yini uthi wena. The more you discover leyo nto uzommangala. Uthi uNkulunkulu ufihla into eningi kodwa ke kulungisa ukufundana ngelanga how to study the Bible. Buyane ke ngifuna unibambe lento so ukhipha izwi ngathi unezwi izwi likufida ngalento okuthiwa knowledge. Bafethu umuntu owaziyo ngisho ngamzama kanjani ukumdisturb angeke umdisturb umuntu onolwazi ngoba mawazi uyazi futhi uyazi ukuthi uyazi. Usethi ke umoya wenkosi okay sengisho ukuthi le verse le uJesu uyikhuluma ngoba uyazi. Usethi umoya wenkosi uphezulu kwami because izwi likunikeza likutshela ukuthi ziyini izinto uNkulunkulu azenzile phela kwempilo yakho. Liyini ifa lakho kuye. Imapha amalungelo akho kuwo uye. Then you begin to exercise those authorities. So this is a knowledge dimension ezwa nezwi. La izwi khona lizovula inkungu la kuwe. Likwazi wazi amandla kodwa nithulele sona. Bafowethu ngicela ukunitshelana
I-opposite kingdom ayinamandla kodwa iya-intimidate. Usathana manipulative. Devil can make you uyibone sangathi awuyona into yiyo. Kodwa izwi umsebenzi walo ukuthi likwambule ukuthi lento yiyona. Hence uJesu umuze ekhuluma into ethi ke umoya wenkosi uphezu kwami akuyona ipride la i-declaration. Uthi umoya wenkosi uphezu kwami usethi inkosi ngigcobile ukuba ngishumayela ivangeli kwabampofu. Uthi kuzofika ikhotha la uthi abampofu la ngizoshumayela ivangeli baze ba provide. Uthi mangidlula uthi impumputhe engaboni izobona. Usethi ngiphunyelwe ube ngizoshumayela ivangeli kwababoshiwe bazokhulula. Uthi abasemajele bazoqaqeka emajele. Nithuleleni bathandeka. uJesu ukhuluma ngemission yakhe. Uthi nazi izinto engiyiphethe. Uthi uthembe uthi imoya wenkosi uphezu kwami. Uthi inkosi ngigcobe ngokwanele because before you face any nature of kingdom kufanele uthi uya kuwo ubuzazi ukuthi ubani yini oyiphethe yini ephezu kwakho imapha amagunya namandla nawo. Lastly but not least, uGoliath ezo challenge uIsrael bafuna uGoliath akaze abambe umuntu. Laba bazana bayazi ukuthi bekuyindoda yempi kodwa angiboni ukuthi banama video akhe elwa nabantu. uGoliath ubungozi bakhona for 40 days. Wayekhuluma la emlonyeni intimidation. Ukhona yini phakathi wena oyiwami? Makaphumezela kimi alwenami. Khoma ngakwazi ukulwa namangqobe noba izigqila zethu. Kodwa uma nginqoba noba izigqila zethu. Funa oyedwa nje ngithatha ikhanda lakhe nginqume ngiliphosele inyoni zezulu. Uyaba disturb. Laba abantu bagqoka ingubo zempi baphethe ikhali. OSaul bafethu kodwa nithuleleni kane kama. OSaul baphethe ikhali bagqoka ingubo zempi and everything engakubona. uSaul ugqoke ngisho neingubo zensimbi. Kodwa kulawa amazwi aphuma lapha ya akazaza teste lawa amazwi aphuma lapha wafuna ayibone impethe. Wabona yabona la ngeze ngiwina ningakhohlwa uIsrael ubungathembile vele ikhali kakhulu. Ubuthemba uNkulunkulu wawo. Ubuwazi ukuthi uye empini uyonqoba ngenxa kaNkulunkulu wavela wasithela noNkulunkulu emehlweni abo wasala amazwi enemy. Wathi uNkulunkulu ngeke ngivumekele ngeke. Yise ngivume ngizothatha umfana enkomeni ngivela ngimphuthumisele ekhempini yempi. Usoya mfana mempini isikhathi singakafiki. Uyazi ngibanjwe yini? Unofakazi mthunaleni. Unofakazi ukuthi uNkulunkulu kaIsrael. Baba nikuthandazeke umfana mayefika empini ufika ubhuti uyakhuluma kalwi. Lo yababa uyakhuluma kalwi. Thule tu. Akho umuntu lo baba akalwi uyakhuluma. Khona yini? Mafaka lokho ngasho nini? Ozathanda umuntu oyi-1. Ngizomkhombisa manje ngifuna ukukhatha ikhanda lakhe ngelinqume. Ngiliphosele inyoni zezulu. Khona nongalwa nami. Umfana uphethe isikhaftini. Uhambisa ukudla. Umfana uphethe isikhaftini. Mamdilele. Umfana uphethe isikhaftini uhambisa ukudla mhlawumbe. Kodwa ubanjwa into ekhulunywa. My God. Enkathi loba bekhuluma engqondweni yakhe kudlala ibhere. Elazama ukuthatha imvu walidwengula. Kade ebhize ekhuluma kudlala ingonyama eyazama ukuthatha uchance wayidwengula. Manje lo uqhathanisa lo baba nesandla osasiphezu kwakhe emhla idwengula ibhere. Uqhathanisa lo baba nesandla sasiphezu kwakhe emhla idwengula ingonyama. Uthi awukahleni bafowethu kahleni. Cha ngithunya ukudla khona kulokho angiswile ukuzolwa. Futhi vela angabuthwa. Ungangena empini ungabuthiwe. Angabuthwa, angatrainwa, angayazi impi. Ngumfana nje wezimvu kodwa ngizwa amazwi angidisturbayo. Wabeka ukudla umfana ngokuphuthuma. Wayesathi manini bafowethu it's time. Before ngiphindele ekhaya, it's time ngicela ukubuza. Uyanikwa ini? Uyanika ini umuntu ophilana nomfilisti ungasokile? Uyanikwa ini? Lo mfana akayikhuluma yempi neyikhali
ukhuluma nge-reward. Uthi yazi lo baba ngimbone sewile mina, lo baba ngimbona sengimqobile, ingakho sengikhuluma nenkokhelo. Angiyiboni ngilwa naye, ngicela ukubuza inkokhelo ngoba le nto niyisabayo ngiyibona isiwile, le nto niyisabayo ngiyibona isikhanda. Umoya wenkosi uphezu wami, ngigobile. Enye yey'ndlela zokunqoba nokulwa uzinqoba ukuthi fanele ube positive. Indlela zokunqoba, 1 ngishilo ngathi fanele exercise prayer. 2 yiba nezwi. Number 2 fanele ube positive. Ifailure akuyena umuntu owenza into wehluleka. Angiphinde. Ifailure akuyena umuntu owenza into wehluleka. Umuntu osabile ukwenza into ngoba esaba ukuthi uzohluleka. Ngiphinde. Ya ngiphinde. Ifailure akuyena umuntu owenza into wahluleka. Umuntu osabile ukwenza into ngoba esaba ukuthi uzohluleka. Abathawu ngeke ngilungeke lapha ifailure ke le. Ifailure akuyena umuntu othi let me try. Asibone khona I'll try my best. Akusiyi failure le. Kodwa ifailure umuntu osaba ukwenza into ngoba esaba ukuthi uzohluleka. Lo mfana uthi how wabuza ebhekene nabafowabo. Kwasho ukuthi abafowabo sebilimele ingqondo. Wathi bafana ngicela ubuze uyonekwani umuntu. Kwasho ukuthi kuyizwa abantu abarong. Kwavela kweza abafowabo kwaphendula bona kuqala. Bathi usuqalile ufunani? Soqalile. Siyabazi lobuphoshoposho wakhe kudala. Shizimvana awufunde kahle. Uthi lezazimvana usho nalento kade yenza lo mfana yahliswa. Kwathiwa lezazimvana zika baba kwathi uyilusi usuyishiyo nobani. Ngiyazi ubungelethe khona ukudla. Umfana honestly speaking ubethunywa ubaba wakhe. Ubungalethe khona ukudla ingoba ubufuna ukuzobuka impi wena. I know. Ufunana. Wathi lo mfana ngenzeni awunifundanga nje iBhayibheli. Wathi ngenzeni ngoba bengibuza. Wayiseshintsha direction yokubuza kufuneka abantu abanjalo. Wathi awumethe uyafika wathola disappointment wathi istatement asizukushintsha umbuzo awuzukushintsha futhi lento engizwa la ngaphakathi ayizukushintsha siyayifuna ke iqomqomo enjalo enga discouragewa lutho noma ngathi siyazama ihluleka futhi siyashaya kungafuneki sithi angizukuyeka statement isona washintsha iaudience ulula ngoba kwesisikhathi akuyona yonke into yakho engekho powerful. Sometimes kuba iaudience akasihambe nento efanayo uyisho kwabanye kwenzeke enye into uyisho kwabanye ingenzeki. Wathi lo baba istatement izoba yiyo imessage iyona iaudience ezoshintsha. Ngizoshintsha iaudience la ngeke ngishintshe lethi ngiyayazi into ebengikhuluma. Waphendula lithi iBhayibheli waphenduka waphinde wabuza umbuzo ofanayo. iBhayibheli lithi waphenduka. Wayesebuza umbuzo ofanayo. Uyonikwa umuntu ongabulali wamfilisti. Wathi ubani lo mfilisti ongasokile. Hawu lo mfana kanti. Wathi ubani lo mfilisti ongasokile? Ukuba ngathuka impi. Wakhumbuza impi ukuthi ibhilonga kubani? Isikhohliwe yona. Wathi ongathuka impi kaJehova ophila wona. Wathi ubalo Filisti ongasokile ongathuka impi kaJehova ophila. Wathi uyonikwa. Kwathatha imessage yasiwa kuSawuli inkosi. Wathi hey Sawuli kunomfana lo okhulumayo la. Iliphi lo sosha? Wathi wakulona ke isosha this time ba. Umfana nje obelethi ukudla la. Wathi wathi kuqhamuka i-teenager elincane nakhona eliseku-adolescent stage. Kwaqhamuka kumfana kusaqalwa izinduna yabona lokusanda kusafika. Anthule kwakufika uyibhobhodlana lithi iBhayibheli wathi embona wabiza ukuthi lo baba abuza umbuzo. Wathoka abantu mfana. Whose son is this? Because Leo will be counter. Yeah, Saul bengeka risk la.
engatholakali lo baba lomfana. Dwaya asizokuthatha ke risk la. Sizokuthatha because sizosebenza ke combination. Yeah, umlando will tell. Lo mfana lo okaba lo mfana. Kwathiwa lo mfana wenceku yakhe uJese. Kwaxatsha. UkaJese hayi ungakhohlwa. Phela labafana abathetha kangaka la bethu ufunani la abafana bakaJese. Kusho ukuthi lenkosi ine history enhle ukuthi hey amasosha ayaphuma emzini kalo aba. Ngoba abanye babantwana abazalwa uyena balana namhlanje. Asithi uzala uJese wathi mletheni. Ngoba into kayisi ndokushumayela ngelanga. Ngoba kwesinye isikhathi bafethu khona ama territories ongeniswa ukuthi ungoka uzalo uba. Angakaveli uyihlo emva kwakho kuvaliwe phaqha. Phokabani lo? Whose son is this? Uvela ungayibizi wena kumention uyihlo tho fulani iminyango fulani uhlaliseni la akakazi ukuzalo ulo. Kuke kwabuza umprofeti lapha beyofuna bebuza ukuthi akekhona umuntu ongasinikeza indaba yafika enkosini enkathi uIsrael lamakhosi amathathu ephumile eyolwa nenkosi yama-Amori. iBhayibheli mabefika kwaphela ukudla kwaphela amanzi kwase kuthiwa ke maninike ukhona umuntu kaNkulunkulu esingabuza kuye uJehova la. Kusho inkosi uJehoshaphat nithuleleni bafowethu. Kusho inkosi uJehoshaphat inkosi yakwa-Edom mase inkosi yesithathu inkosi yakwa-Israel. Lithi iBhayibheli ubani esingabuza kuye uJehova la wasitshela into wasebethi hayi ukhona wayisanda kugxotshwa uElisha loso sikhathi nini bathi ukhona uElisha bathi wathi inkosi uJehoshaphat qhubeka kwathi uElisha ke lo yilo obeseva ethela izandla kumprofeti uEliya wayisathi uJehoshaphat asambeni siye kuye uJehova uhleli phezu kwakhe. Labalala amazi angase ngimbona kodwa lo muntu abekade emseva ngiyamazi. Whose son is this? Kukhona sokushumaleni la wathi okaba lo mfana wathi hayi lo uzala uJesu wathiwa mvuleleni la njalo kunini uSawule senimthatha manje ngokushumayela ningamthatha ngokushumayela. Saul was a king. Ukuyavela phambi kwenkosi wangevela akuyona ingane nombane engavela idlale nje obizwa amandla mesiyoma la.